Isinqumo sowabe engumengameli wezwe uJacob Zuma sokushaya indiva umyalelo wenkantolo yomthethosisekelo wokuthi ayophendula imibuzo eKhomishaneni kaZondo sesishiye imibuzo malungana nokusebenza komthethosisekelo wezwe. uNgqongqoshe wezamajele kanye nokuhlunyeleliswa kwezimilo uthi umthethosisekelo uphoqa ukuthi wonke umuntu ahambisane nomyalelo wenkantolo. Uma lokhu kungenzeki kungaholela ekutheni lungabibikho uzinzo ngakwezombusazwe. The constitution is the supreme law of the land. We have chosen to a constitutional democracy, and the rule of law has to reign supreme in our society. It binds everyone, irrespective of our political affiliation, and even everyone, including former President Zuma. uNgqongqoshe uLamola uthi uma umuntu engagculisekile ngesinqumo senkantolo yomthethosisekelo naso angakwazi ukusedlulisa. If we have got issues with them or grievances with whatever that comes out of these institutions, there are various platforms through which we can ventilate such grievances, through the courts, through various institutions that have been put there to safeguard the constitution. So everyone who is aggrieved by any process or any issues with regards to government or any commission of inquiry, there are platforms created to ventilate such issues. Umthethosisekelo wakuleli wasungulwa ngo-1994 khathi lelizwe liqala ukubuswa ngokwentando yabantu. Waqala ukusebenza mhla zizine kuNhlolanja ngo-1997. Uqhuquzela ukuhlonishwa kwamalungelo abantu, ukulingana nokuthi wonke umuntu ahambisane nomyalelo wezinkantolo kungakhathalekile ukuthi ukusiphi isikhundla ngakwezombusazwe.